Hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah. Angamuzwa kahle hallelujah walapha eMhlathuze. Yabona abantu abangene onyakeni omusha, abantu abalindele izinto ezintsha, abantu abalindele izinto ezinkulu, abantu abakholelwa nje amandla kaNkulunkulu abalindele ushintsho empilweni zabo. Ngicela ukuza umsindo walabo bantu. Hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah. Happy. Happy. Happy New Year. Akananza umsindo omkhulu. WeJesu, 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 WeJesu. Ngicela nenza umsindo omkhulu niliza nikikize. YeJesu, YeJesu. Ake nimshayele ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Awuphala maphala nuzungiphale nami. Awuphala maphala nuzungiphale nami. Phala maphala nuzungiphale nami. Phala maphala nuzungiphale. Awuphala maphala le. Minha funica malai ao pala mapalane ai bo a minha funica malai ao pala mapalane e a funica malai. Akanishaya uNkulunkulu izandla. Ngibanjiswa bazalwane ukuthi ngiyanibona nisagcwele u7 colors eswini. Ukhona abagcwele ujeqe, inyama yenkukhu, inyama yembuzi. Uyabona nje yonke lento ekade idliwa manje kunzima ngisho ukunyakaza. Kodwa ke kulungile ubekile u14 days. Next week siyangena ku14 days. Mhla ka16 siyaqala nje prayer and fasting for 2 weeks. So ibamba nje for 2 weeks pheleni kwenyanga masiqeda sizoba nesidlo senkosi. Ngizonibamba kahle ke lapho mase nibuyele emafigeni manje nilahlekelwa amafiga manje. Nihambe lapha ninamafiga kodwa manje ngiyanibona nebuya no round nje no round. Ifiga ayikho nix. Kuyasho nje ukuthi ubulala ngokudla, uvuke ngokudla, uphaphame ngokudla. Uyebo nje leyo nto leyo. Ake nishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Ake shaleni umoya ogcwele izandla ezinkulu. Ake siphakamise izandla zethu bazalwane ngifuna kafushane siye emkhulekweni emva kwalokho bese sithola izwi lenkosi egameni lenkosi ethu uJesu ngilungiseleni bafowethu lapha make siphamise izandla zethu egameni lenkosi ethu uJesu. Hallelujah. Ake siphakamise izandla zethu ngoba amandla haya tolwa ngokuhlala
wokuhlala ku Giswa mandla ngo ayatholwa ya wokuhlala ku Jesus Giswa mandla ngo Oba mandla ya wokuhlala ku Jesus Oba mandla ngo ayatholwa ya wokuhlala kuwe Isiphakamisi mina kwamukele kuwe Akosa izandla zakho bese uvula umlomo wakho kube lowo nalowo abese yathandaza kube lowo nalowo akakhulume noNkulunkulu unyaka usaqala kube lowo nalowo abongwe ukungena unyaka nomusha akosa izandla bese yathandazeka egameni likaJesu Baba wethu lo ingcwele Baba wethu lo philayo babegamene lingaphezu kwamagama babegamene sithi nasilibiza Baba kuthuthumela amadimoni kubilika izifo Baba wethu ingcwele kubona imithi abathakathi Baba kuphasuka izibopho bayada uNkulunkulu angcwele bayada dwala lamandla bayada sonini nanini bayada uNkulunkulu ophilayo Kubani inkosi njengawe Kubani baba ongafaniswa nawe Kubani baba ongalinganiswa nawe Makosata bayonda Makasikatelebesa Ribasaka bayondo Mantelebesa ketetebe Sikatala mama mosaya Sikatala mama masikatelebebe Santa Kamo Santeke Ibraka Soto Komasa Lita Kabosa Talamama Montolobosi Kelebe Riba Santa Kamos Ikatalika Papa
Montala Bosaya, Rekatele Bebesita, Montara Bosaya, Bayata Kulukula Pilayo, Bayata Dwalalamanta, Bayata Kulukulankwele, Baba Watana Manteka Meni, Liga Jesu Christu, Nazareta Babankwele, Baba wetu siyabonga, ekambeni Liga Jesu Christu, Baba wetu inkwele na kane siskati, Baba simelana na mimoya, in the mighty name of Jesus, Baba simelana na matimo, gekamba Liga Jesu, gekamba Liga Jesu, gekamba Liga Jesu, siyabonga nkulunkulu wethu, siyabonga Twala, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we give you glory, we give you honor, in Jesus' mighty name. Siyabonga nkulunkulu wethu namandla, ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, uMnazarete Babankwele, busisa baba nalizwi lakho, busisa baba lona londlebe yothi lizwe, ekambeni Liga Jesu, Baba simelana namadimoni mimoya, entshontsha babiphambanisa izwi lakho, ngegama Liga Jesu waseNazareta. Father God, we thank you in Jesus' mighty name. We give you glory, God. We give you honor, my Father. In Jesus' name. Siyabonga nkulunkulu ophilayo, egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazareta. We thank you, Heavenly Father, for your grace and your mercy. In Jesus' name. Amen and amen. Yes, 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 yes. Asimshaleni izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Asimpindeni umoya ngcwele simshayele izandla. Thank you, Jesus. Siyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke obhuti osisi, abantu abasha egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelela bonke ogogo, Nkosi yami esinabo. Ugogo nomkhulu siyababingelela. Sibingelela igenge ke kababugumbi utakalandisi sami ophutsununu omunzu ngicela nibashale izandla egameni lenkosi yethu Jesu. Praise and worship team yethu siyababingelela. Keyboardist bethu, usandi jene bethu, team yethu ke yama ushers, team yethu protocol, team yethu media. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela bazalwane shalo uNkulunkulu izandla ezinkulu. Sibingelele bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya kuzindawo ngezindawo egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela bazalwane bashale izandla kakhulu laba ibandla la ku social media egameni lenkosi yethu Jesu. Ungakahlali phansi ngicela ubingelele nje abantu abawu5 uthi sawubona sekubingelela unyaka omusha. Wewu Nkosi yami, bingelelana nje bazalwane kodwa Nkosi yami Jesu bingelelana yebo bingelelana yawuvuleni bafethu umnyango egameni lenkosi yethu Jesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Abantu abawu5 nje uthi happy new year, happy new year, happy new year. Angije ibona leyo nto. Happy new year, happy new year, happy new year. We Jesu, we Jesu, we Jesu. Uthi nje kumakhalana umakhe kunini ngagcina last year. Ngagcina last year kulonyaka ondlule egameni lenkosi mshaleni izandla uNkulunkulu. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane singahlala phansi ebukhoneni benkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Bazalwane baseMhlathuze bonke bebakhona eThekwini sihlukanisa unyaka. Ake nibashayeleni izandla Nkosi yami, bashayeleni izandla. Hallelujah. Nkosi yami siyaxolisa nje bazalwane akunambani ke njengoba nibona nje namhlanje ngathi kumnyamanyana ngathi sedark city nje
umbani kuhambe ngo-11 uzobuya nje khona manje ngo-1 egameni lenkosi. Hawu kodwa ngo-1 ngizobe sengiya ngasemaphethelweni nami sengiqeda. Sibonga kakhulu-ke abazalwane abasipha ubufakazi, ake nibashayeleni izandla. Yeyi bazalwane, singayithatha kancane into yokufakaza. Sibonga amandla kaNkulunkulu. Hey, uNkulunkulu uyasebenza. Uyabona ukuthi ngempela abanye ukube bebangekho ngaphansi kwalolu gcobo uNkulunkulu alibekile la, awumakhe ngabe sikhuluma enye indaba. Manje lunamandla ugcobo lalapha. Nganitshela abanye bangizwela kude ngoDisemba, ngibatshela ukuthi bakulindile. Kunabantu abahambile baye ebantwini bakulindile njengoba kuChristmas, bathi ngeke uzukrosse ungena onyakeni omusha. Ngabona nje ukuthi bangizwela kude abazalwane, ngalalela izwi likaNkulunkulu, ngenza lokhu uNkulunkulu athi mangikwenze. Ngabakhulekela abazalwane, ngabagcoba, ngaba-anointa, ngakhuluma iprotection kaNkulunkulu. Abaningi abadlule nezingozi, abanye abadlule nezifo esingazi nathi ukuthi bebaphethwe yini. Sizwe nje umbiko ukuthi ubani bani akasekho, kodwa isandla sikaNkulunkulu sala. Wathi uNkulunkulu no. Kulonyaka 2023 unyaka wokubuya kwenkazimulo kaNkulunkulu ebandleni. Nizayibona into uNkulunkulu azoyenza ebandleni kulonyaka. Kwa wonke amabandla ashumela ivangeli likaJesu ngokalixobanisi zonke ingceko zikaNkulunkulu ebiziwe ngalesi sikhathi. Kune restoration yenkazimulo uNkulunkulu azoyenza ebandleni. Ibandla lideleliwe ibandla likaKristu, lideleliwe kwakhuluma umathanda, benza izinto umathanda egameni lenkosi ethu Jesu, bema nabanye bathi nathi siyashumayela babe baphethe ezinye izinto eceleni. Umangala ukuthi lezi zinto eziseceleni zihlanganaphi noNkulunkulu. Lakhulunywa ibandla abantu abangakholwa basizakele yini ngamaphutha esiwenzile, bagida bemaphezu kwamatafula bemaphezu kwendlu. Bathi baphika abazalwane phela, baphi ngoba siyafana nje, benza into esiyenzayo nathi. Bakhohlwa ukuthi sikwenzile sibuyele kuNkulunkulu saphakamisa izandla, bona basasele ngaphandle. Basasele ngaphandle, basajatshuliswa amaphutha esiwenzile, bagida ngawo. Kanti abazi ukuthi sitheni kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Kanti sibuyele kuNkulunkulu sasarenda saphakamisa izandla. Basabamba izolo, kanti izolo uNkulunkulu usendlulile. uNkulunkulu ukhuluma ngenamhlanje. uNkulunkulu ukhuluma ngepresence yakhe namhlanje. Amandla enkazimulo kaNkulunkulu azobonakala. Come fikile u-2023, abantu bazobona amandla kaNkulunkulu, abantu bazobona inkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzohlukanisa izimvu nezibhokwe ngo-2023. Ake simshayele izandla uNkulunkulu. 2023 uNkulunkulu ngikhuleka, ngangilapha entabeni phezulu, sasinemvuselelo engelezana. Iqale lapho le ndaba ehamba nami uNkulunkulu. Khuleke ekuseni lapha ngabo-5 ne-present worship team kwimvuselelo yokugcina sasinayo enkwelezane. Uma ngehla ngibuyisela ithimi ngithi ayi ngizwe umzimba wami ukhathele, ngithi ake ngibuyele empedeni ngizawuvuka lokhuya. Wathi uNkulunkulu next awulali, phindele entabeni. Ngathi hawu kodwa Nkosi yami, siphume ngabo-5 and ngiyawuzwa lokho abuthongo bangabo-5 mawuke wabumisa, yeyi kuba inkinga. Wathi uNkulunkulu phindele entabeni. Ngathi hawu kodwa Nkosi, ngathi ngiyaqina. Lathi izwi phindele entabeni. Hey, ngabona ukuthi ayiyazini akusumuntu lokhuluma la. Ngavele ngaqoka, ngavuka, ngathatha ukheya wemoto, bangibona ngiphuma, abazi ukuthi ngiyaphi. Kanti uNkulunkulu sekhulumile kimi ngiphindele entabeni.
ngayo ukhuleka wathi uNkulunkulu guqa lapha ngamadolo ngifuna ukukhuluma nawe. Ngaguqa ngamadolo ngathula, ngabona uNkulunkulu naye ethule ngathi hayi ithi ngiqala umkhuleko, ngathandaza ngoba khona izinto nje ezihwashazayo, ngoba khona into ethi vula amehlo, ngathi hayi kuthiwa ngicimele ngivala amehlo. Ngaqhubeka ngathandaza, yahwashaza into. Kwafika izwi lathi what if inyoka le. Hey ngavulise lodwa bazalwane ngithandaza ngiguqile ngathi in the name of Jesus. Ngibuke ngeselodwa ngangabona lutho, ngaqhubeka ngathandaza. In the middle of my prayer kwaqala nje ngoba ngathi kuvuka umoya, ngayitshela ukuthi ayivele ukuthi ngiphezulu entabeni, that's why kuba nomoya. Uma ngiphezulu entabeni ngiqhubeka ngithandaza, I started to feel ukuthi indawo engikuyo manje kwangathi ngayitshela nje ukuthi mhlambe imina lo ophathwa nje isiyezi nje ngathi ukuthi kanti usefikile uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Wafika kwanyakaza intaba, wathi nakafika uNkulunkulu wathi now get ready ngoba kunento engifuna ukuyifaka lapha kuwe. Ngifuna uyondlulisa lo mlayezo kubantwana bami. uNkulunkulu ukhuluma lento unginika yona kusese early bazalwane. Ikhumbula imvuselelo lokugcina ebeyisengwelezana. Yes, kulawo malanga nje sikhuphukile sisentabeni, sinemvuselelo ngapha, siloku siyakhuphuka siyentabeni siyakhuleka. Kanti uNkulunkulu sengipha imessage ka2023. Message ka2023 uthi uNkulunkulu ngihambe ngimemezele ngitshele bonke abazozwa iphimbo, abazozwa izwi lami ukuthi unyaka ka2023 unyaka wokubuyiswa kwenkazimulo kaNkulunkulu ebandleni likaKristu. U2023 is the year of bringing back the glory. Simple as that, simple as that. Uthi uNkulunkulu nje u2023 unyaka ubuyisa kwenkazimulo yakhe. Bazalwa, inkazimulo kaNkulunkulu sizoyibona kulonyaka uma ngabe sizokwenza izwi, silalele lokhu uNkulunkulu athi asikwenze. Sizoyibona inkazimulo kaNkulunkulu, sizowabona amandla kaNkulunkulu. Inkazimulo kaNkulunkulu abanye bathatha ibabeke kuma position abangadeserve kuba kuwo. Abanye bathatha balahlele emagaraji bathola imoto abangadeserve ukuyidriver. Abanye bathatha emalokishini balahlele emadolobheni, bahlala emzini abangadeserve ukuhlala kuyo. Abanye bathatha emisebenzini abasebenza kuyo baphakamise ibabike ibanika ama position abanganawo ama qualifications awo. Abanye baphakamisa nenkazimulo ibathathi bahlalise nezikhulu, ibahlalise nabantu abaphezulu. Abanye bathathi balahlele kweminye iminyango, kuvuleka iminyango okudala yavaleka. Kodwa kulonyaka ka2023 uNkulunkulu yena uqobo lwakhe uzolivakashela ibandla. uNkulunkulu uqobo lwakhe uzobe hamba phakathi kwethu, uzobe buka abamfuna ngayo yonke inhliziyo nabakhuleka ngokweqiniso. uNkulunkulu uzobabusisa ukuza nabathakathi ukuthi kanjani ngoba sasimvalile nje lo namanje ngoDisemba sibukavuselela imithi uphunyuke kanjani lo. Bazalwane okunganzeki kubantu kuThixo kuyenzeka. Abambe isandla samakhelwane, ubambe umuntu oseduze kwakho, ubambe umuntu oseduze kwakho, ubambe umuntu oseduze kwakho. Bese uyaprofeta kokhulume nje izwi lesiprofeta unyaka uqala kulowo muntu. Akothi kulo muntu makhelwane, u2023 unyaka wokubuya kwenkazimulo kaNkulunkulu. Makhelwane, u2023 unyaka wakho, unyaka webreakthrough yakho, unyaka wokuphakanyiswa kwakho, unyaka womshado wakho.
unyaka wepromotion yakho, unyaka weimali zakho, unyaka wokukhululwa kwama-millions, unyaka wokukhululwa kwama-millions. 2023 kunabantu abakhona la for the first time kuma-bank account wabo kuzongena i-million. Uzotaste the taste, uzosmell the smell of a million. You will taste a taste of having a million. Yabazalwane, ngiyakhuluma nje yilokhu uNkulunkulu athe kuzokwenzeka. Sata phakho sata shendamasi keboya. Easy anointing khona lapho nje. Rosata rikamando bobosa. Oh shanamande kebos. Wow! Shana bobosi kebebe. Shana bobosi anda babaya. Shana bosa. Unyaka wonqaqeka kwezibopho. Ingqalekiso ziyabreakeka kulonyaka. Yabazalwane iminyanga evaliwe iyavuleka. Unyaka wa-elevation, unyaka wokuphakanyiswa, uyaphakanyiswa, uyaphakanyiswa, uyaphakanyiswa. Hey, if you believe, say yes, Lord. Say yes, Lord. Say yes, Lord. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Oh yes, Lord. Enamosia. Enamosia. Shana muito elizanga. Pindu mshadi santo montwele. Oh, glory to Jesus. Mighty Jesus. Phansi emkhoneni benkosi ethu Jesu. Ake ningilungisele bafutha ama-monitor lawo. Iphefumule nje nale sound angazi angizizwa kahle. Hallelujah.
bantu basemhlathuze, unyaka wethu lo. Abanye benu aningamboni uNkulunkulu, kodwa kulonyaka nizoyibona lento kuthiwa inkazimulo. Inkazimulo ngizofundisa ngayo nje the whole month kaJanuwari. Inkazimulo kaNkulunkulu ubukhona bakhe, uqobo lwakhe uNkulunkulu abe khona phakathi kwethu. Noma ungakhipha wonke amehlo, ngamehlo enyama ngeke uyibone inkazimulo, kodwa imisebenzi, thank you, kodwa imisebenzi eyenziwa inkazimulo kaNkulunkulu phakathi ebandleni iyona esizoyibona. Uma sikhuluma ngenkazimulo kaNkulunkulu sisuke sikhuluma ngoNkulunkulu uqobo lwakhe ehlile eshiye isihlalo sakhe sobukhosi wafika phakathi kwethu, wahamba phakathi kwethu. Mayehamba uzawuhamba ngenkazimulo, uzawuhamba ngomoya phakathi kwethu, uzawuhamba ngefu phakathi kwethu. Ababona ezweni likamoya bazobona ngathi kunefu, abangaphandle bazobona ngathi kunefu elimi phezu kwaleli holo. Babebona bangaphandle bagijime bafike bangene phakathi. Uma bangena phakathi bangaliboni nefu, kodwa uma bemi ngaphandle babona ife limhlophe limi phezu kwalendlu. Kanti uyena uThixo loyo, ngoba uthi uDavide makaloba abhala ngaye uthi wena okhwela amafu njengenqola. Ngamanye amagama itransport kaNkulunkulu amafu. uNkulunkulu vele ahlala phezu kwefu, ifu bese liyahamba. Kanti ifu kahle kahle limile, kodwa uThixo angahlala phezu kwalo liba itransport. Wena owabona umuntu engena emotweni yakhe ihambe naye, noNkulunkulu uhamba kanjalo, uhamba ngefu. That is why lithi iBhayibheli abantwana baka-Israyeli emini babeholwa insika yefu, ebusuku ishintsha lensika ibe insika yomlilo. Yilento sizoyibona unyaka woku-expose amadimoni, woku-expose ama-devil worshippers, umoya wobuthakathi kulo nyaka ka-2023. uNkulunkulu abathakathi abadlalela ebandleni, abaganga, baphatha imithi phakathi esontweni. Unyaka wokuthi uNkulunkulu aba-expose abathakathi. Lalelani ngimtshele, inkazimulo maseyehlile nezinto zabo abayifihlile emakhoneni la bayifihle kho bazogijima bayoyikhipha. Sebesha bashiswa inkazimulo, bazobe bathi bayahlala kungahlaleki, bathi bashintshe ihlalo ezikuthi nalesi sivutha umlilo athi ayisiyashisa nesitulo aye kwesinye ahlale kuso, nalezi athi ayibongiyasha, athi uyamathoyilethi athola umlilo ajike, athi uyaphuma ngomnyango athi ama-asha hayi awuyindawo, hlala phansi, hlala phansi. Unyaka wenkazimulo kaNkulunkulu. Abadelela ibandla bakhuluma kabi ngebandla likaKristu. Unyaka wokuphendula, uNkulunkulu uzabaphendulela ibandla. Ushaya bosana, ushadeke boshade, ushabasiyale, sana bosa. Awuthinta ababili abathathu uthi get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Get ready, get ready, get ready. Get ready, get ready, get ready. Yabona le moto yakho lenjalo na uye garage utufake application by Fly. Yabona lo msebenzi wakho njalo oya kuma interviews bathi sizothinta sokufonela bangafoneli. Get ready, get ready, get ready, get ready. Get ready, get ready, get ready. Yabona yayibona lento yakho yokuthi na uthola umuntu athi kulonyaka noma kanjani ngiyeze ekhaya ngiyoyiletha inkomo iphele masekusondela iy'nsuku kuseyashintsha ayena kasezi ayena ini kulonyaka. Get ready, ziyangena zingena iphelele zikhutshwa abafana ziyongena zidinga zikhutshwa abafana bamangala ukuthi hayibo hoteli lolotsholwa ngey'nkomo ezingaka inkazimulo maseyingenile inkazimulo kaThixo iyadadisa iyahlehlisa iyafohloza. Umakhelwa ngiyasola kulonyaka ngathi yophuma ngengubo emhlophe. Sobe shaya istep mntanam, sobe sithi istep. Siyobe sithi istep mntanam. Amakhelwane abanomona bayobe bahlola ngamawindi sishaye kakhulu-ke nasibabona bahlole ngamafastela size hayibo bathi kwenze njani udansa kanjani lo dansayo ngathi udansa ukudelela ngaleso sikhathi sobe sidansa ukulayo. Sobe sidansa ukulaya ngoba phela kwathiwa akunantombi la ezoshada kulo muzi kodwa ngibona inkazimulo kaNkulunkulu iyafohla ngibona inkazimulo iyafohla. Hey, I'm feeling something in the spirit. I'm feeling something. Hey, ngibona inkazimulo ingena ema-ofisini bathi wena akumelanga ukuthi ngabula wena fanele ngabula loya ngabula. awutshela umakhelwane ukuthi esandleni somusa esandleni mina awona Nkosi yami esandleni awona moya ngcwele
kunabantu uNkulunkulu azabathola uyala wozala boy wozala uNkulunkulu uyala gijima la nangu mfana omncane gijima uze lo ngemuva gijima uze la jeje sizala kumfundisi gijima alowa nangya sisi wozala uyala gijima uze la kumfundisi ubonisa nayo into asindlulelanga mahala entweni ezinzima sindlule sintweni mbekela ezinzima njalo nasiya uyasibona ungakanani uNkulunkulu uzokubamba kanje bamba la kimi balance boy uNkulunkulu uzokubamba kanje angithi inkinga yakho wena waboshwa usesesibelekweni sikamama wakho kwaboshwa ukhalo lukababa wakho kwathiwa ayikho into enhle engazalwa yilo baba lo kwaboshwa ukhalo lukamama wakho kwaboshwa zonke indlela zakho kwathiwa la uhamba khona uhamba namabhadi nekhwakhwala ku-2023 uNkulunkulu uzokuphakamisa andlule kulezi zinto eziboshiwe nabavala phansi uNkulunkulu uvula phezulu shanabos kufika iphepho kufika ifumfumu kodwa ngoba inkazimulo kaNkulunkulu izobe iphansi kwakho noma zifika uNkulunkulu yothi asha zindlule uvuka babone uhamba laphi izolo bagcinula kodwa kusasa bayobona usuqasha lapha bathi uphunyuke kanjani uphunyukile awusuka shayeleliza hayi yaprofetha lensizwa uyabona indlela oyogasula ngayo kule ibopha amabophe ngaso uyogasuka njengalo mfana uyothi cha uhlale lapha bathi uphunyuke kanjani iphunyukile ogibeli lomquphi iphunyukile namangasi ngiphunyuke kanjani kodwa kusalayo ngiphunyukile ukuthi kanjani I don't know but remember this. Every trial, every temptation, every storm, ondlule kuso, awundlulelanga ize. Baningi abantu ebebengandlula kustorm ondlule kuso. Kodwa izulu likhethe wena. uNkulunkulu akamtrusti umuntu angamdlulisanga ezintweni
words, what I'm saying is, God will never trust the untested material. If you want to be trusted by God, you need to allow God to take you through. It's a missed call, I know. It's a missed call. Bonke abantu abahambe noNkulunkulu, bonke abantu abasetshenziswa uNkulunkulu, hamba ufunda ukuthi lo yini eyamehlelayo, wandlulaphi lo. Akekho umuntu ohambe noNkulunkulu ongandlulanga kwisimo esithile. Ngisho nenkosi yethu Jesu wandlula ezimeni ezinzima, kwaba nzima waze wathi uJesu, Nkosi makukhonakala, susa lesi sitsha phambi kwami. Yabona kunabantu abarojwe, akekho umuntu orojwe njengawe. Cela ukhuluma. Kunabantu abalahlekelwa zimali, warojwa wathiwa na ibhizinisi, and nawe wayibona ukuthi yazini this thing ikhona. Sengiyothandaza, ngizawushumela kahle next week. Lana nginjeni, akekho ubusinessman, ayikho i-multimillionaire ne-multi-billionaire ebe i-multimillionaire yaba yi-billionaire ingarojwanga. Uthi nje kuba buhlungu kwesinye isikhathi ukuthi urojwe, kodwa ngendlela ongaboni ngakhona, ungaboni noma usurojwa. Abangizwa manje, inkinga ukurojwa, kodwa wena icisheni generator ukuthi ugesi ubuyini. Kuzosuke bese cima la. Okay. Lana sengiyafana. Akekho umuntu. Go and ask all the billionaires, all the multimillionaires, ambani babuka. Thank you. Ambani babuka, noma nibabuza. Kuma millionaires nama billionaires sinohlobo oluthula abantu. Angikhulumi ngalaba abambe baya kwaMhlaba uyalingana, babuya nenyoka ehlala endlini. Angikhulumi ngalabo bantu mina. Angikhulumi ngalabo bantu. Lokho ukuthwala, ngikhuluma ngokuthwala mina. Mina ngikhuluma ngokubusiswa uNkulunkulu. Ngoba kunomehluko. Kunomehluko wabantu abenze ama-covenant noSathane. Bathi uSathane uma unginikeza amamiliyoni, mina ngizokunikeza igazi. Angikhulumi ngalabo bantu mina. Angikhulumi ngabantu ofanele benza ama-sacrifice every month or after year, every year kuyahlatshwa kwenziwane kuphakelwa. Angikhulumi mina, ngikhuluma ngomuntu owathi eqokolele, wathi uzamile, wathi ubeka imali, kwafika somebody wathi enali ibhizinisi mfowethu, wambonisa all the advantages, wambonisa all, wathi umuntu wathi yabona uma ufaka imali engaka uthola imali engaka. Khuluma ngalabo bantu mina. Wathi nakayibuka nomuntu wathi ayingeke, this is an opportunity. Wathatha mhlambe imali yakhe abezisavele yona, noma wathatha imali yakhe yelokhuza nohamba wayoyi-withdraw, waresigna emsebenzini, wathatha le mali wayithi bhu kule business ngoba elibona ukuthi li-straight forward and liyayenza imali. Kwaba khona nabantu abatestifyayo bathi mina ngafaka imali engaka. Njengoba namhlanje usunje athi umuntu mina ngafake, athi ube sathi umuntu ke hayi mina ngifuna ukufaka engaphezulu kwaleyo ke. Angene
iqala ibhizinisi mase kumele kuhlukaniselwane kube khona nje ama delays kube khona izinkulumo nini kuyaxatshana nini sethu hayi ayikhanselo lento ayisekho lento udliwe kanjalo ngikhuluma ngabantu mina bahambe barojwa bathathelwa bashiwa bengenalutho wathi ubheke emuva umuntu wayisola wathi kodwa Nkosi yami nami bese ngididwe yini kangaka ngizofaka imali engaka lalela ngikutshela kubhlungu kulahlekelwa yinto obusoyisebenzele obusuyibekile ivesane ilahleke nje ngo 2 minutes nje ivele ivanishe nje 500,000 uvele uvanishe nje 1 million uvele nje uvanishe kodwa let me tell you abantu abarojwayo kanti abanonkulunkulu akekho umrobho umuntu ononkulunkulu ngoba umuntu ononkulunkulu kwana usuthi umqedile umrobhile uNkulunkulu uthi ngiyobuyisa nokudliwa isikhonyana uthi uNkulunkulu lezibusiso ziyofika zize zi-overtake akekho umuntu waba yimillionaire noma waba yibillionaire engarojwa impilo injalo ukhona umuntu okumele abe somewhere ngemali yakho nawe usurojiwe uNkulunkulu uzothi yambona lowa wathatha imali zakho njengoba ubona lapha abesathi uNkulunkulu ngiyakuphakamisa ngoba wena urobhanga muntu wena ukhuleke kimi wacela kimi ashaya restoration yomhlaba uThixo kubuye imoto engcono kunalezi ezadliwa kubuye imizi emikhulu kunaleyo eyadliwa kubuye imali eningi kunalezi ezadliwa unjalo uThixo likaNkulunkulu bazalwane icebo likaNkulunkulu ngicela ningizwe kahle singena ku2023 this is the first month icebo likaThixo uma ngabe uNkulunkulu enecebo ngawe noma bathakathi bangalala phezwendlu noma bangahambela baye eSwazini noma bangahamba baye eMozambique bayolanda umuthi nokwasoshangana umuthi okuthiwa lona lishoni ilanga imoto igiqika lalela ngikutshele mina uNkulunkulu esamba naye noma ingahlanganiswa yonke imithi ekhona yokuthakatha uma ngabe uNkulunkulu anecebo ngempilo yakho bazoyiphonsa baphephethe bakhwife bayenze konke kodwa akuzukwenzeka lutho mawuthixo enecebo ngempilo yakho
masiphuma la ngale kunezinto zabo abayifakayo. Mhlawumbe baniphumile nje nibaningi kangaka. Mangifika ngale ngithi Nkosi ngisho kulento. Ngoba phela into osebenza ngayo iphenduka inkosi yakho. Bese uyabonga kule nkosi yakho uthi Nkosi ngiyabonga. Oh bebaphumile namhlanje. Hayi futhi banikelile namhlanje. Bonga ukuqhikinyetsa nokurobha abantu. Thina masiphuma la mangena emotweni yami rabasotolobo shanda. Ikabondo shekele besata. Ibasakata libahosa. Mashiki takotokopos. Levo santa kamando koseteke. Zibra kuta bayondaraba. Yahambi imoto leso skadi riba sata kaba. Ibonga uThixo ondonsile waletha la. Akunanto engiyoyibonga ntambama. Ngibonga ukuthi ngafuta ngidinga ukuthi kube ntambama. Ngibonga manje Nkosi ngiyabonga yonke imiphefumulo esindiswe namhlanje. Baba ngiyabonga ngabo bonke abantu abazwe izwi lakho namhlanje. Ngikubonga izinto engabonakala. Ngibonga uThixo. Amandla futhi nangesibindi esikhulu kabi. Namhlanje uzukuthi anayi green. Abe bakhona eThekwini. Kwenzeke something. Ngikhuleka kwenye indawo phezulu entabeni. Ngiqale kulo sithathu. Ngoba i25 bezingosonto Sunday ngathi bazona nabadle bazanelise Monday badle ngolosibili. Badle ngolosithathu lesine lesihlanu kanti sikhuphuka intaba ngoba khona abantu abangithatha serious abayizwayo lento engishoyo ngakhuphuka intaba nendaba engiye kuyona ngiyokhuleka entabeni fenga khule ukuthi anazi igreen nala bengizonibonisa kwenzeka into estrange wavela ifu ngasempumalanga la khuphuka lefu lemhlophe qwa. But the more lashintsha lefu ngathi liba mnyama. Nikhona manje. Malokhu lisondela ngiphezulu entabeni. Lize straight kodwa malizofika ngakimi bese likube ngathi liyahlukana lithi enye bese liyashintsha lefu kube imist manje. Imist enye u12 o'clock emini bazalwa. Ngikhuluma ngento yako 12 emini libalele izulu. Lento bese enye iphume ngapha enye iphume ngapha. Ngishiyeke phezulu entabeni ngiyibuze ngithi yini le biphezulu lento besiyehla ihambe nje phezulu kwentaba indlule ithi enye indlule ngapha ngifika lo uvalo ufike lokwesaba bese ngiyathandaza. The more ngiqhubeka ngithandaza bese iza straight manje lento ifike imboze yonke intaba masinyane kube khona izwi elithi thatha lento shutha lento masinyane. Kuyifikele nje masinyane ucabanga ngithathe ifone isimanga indawo bengiyona ngisentabeni la kunentaba engaphambi kwami kube khona intaba efa ngaku right ngoba ngime kanje ngaku right wami far right kunentaba elapha isimanga lezi ntaba zonke zi right yile yami nje enefu enenkungu ngathi lento inkungu ngathi mist angi understand nami ifike ihlale lento phezulu kwentaba kube mnyama bese ithi le voice thatha ifone ushuthe ezinye intaba oyibona ngishuthe lezi zingenza ivideo futhi ngingathathi ithombe ngenza ivideo ngiyithathe kanje ukusuka kule ntaba engaphambili ngithi ngithathe ivideo ukuya kule yantaba ngithathe ivideo mase iza ngapha bese iyashintsha ivideo ingasavezilanga ngapha bese kuvela le mist intaba enguyo ngishuthe even amatshe ngithi yazi number zabane angiyazi lento enzeka la ngingedwa entabeni ngaleso sikhathi ifuli kaNkulunkulu imist yafika yahlala phezulu kwentaba. Glory to Jesus. Ngabambezela etsheni ngathandaza uma ngikhuleka ngibambe itshe lase liyakhuluma izwi likaNkulunkulu
wangibuyisela emumva uNkulunkulu wathi uyakhumbula enyangeni ezimbili ezendlule ngitheni kuwe ngalonyaka ka-2023 ngakhumbula kodwa benganayo i-assurance uma ngibuyela entabeni bengiyofuna i-confirmation ukuthi inkosi lento engayizwa ngabe yiyona na uma ngifika phezulu entabeni waconfirm uThixo wathi-ke uyabona lokho bona manje kuncane kunalokho engizokwenza kulo nyaka lo ngafikelwa iscripture eBhayibhelini elithi iBhayibheli uMoses wakhuphuka waya entabeni uNkulunkulu wathi Moses khuphuka uya entabeni ngifuna ukukhuluma nawe wakhuphuka uMoses uma efika phezulu entabeni lithi iBhayibheli kwabe sekwehla ifu lema phezulu kwentaba uMoses phezulu entabeni lehla waya lefu lagcina selisibekele selikhava intaba yonke kanti uma ufunda lithi iBhayibheli kwakunguNkulunkulu ehlele phezu kwentaba ezokhuluma noMoses safika le scripture kimi ngabuza kule misti ngathi Nkosi ngabe uwena yini lona wathi uNkulunkulu lalela ngiphethe imessage okufanele uyimemezela utshela abantu bami wayesethi shutha lento ngoba abaningi ngeke bakholwe abaningi bazophikisa into emnandi video nawurekhoda iveza usuku iveza isikhathi usuku idate zikhona zila kule video imist yahlala phezu kwentaba ngahlelwa ngamandla kaNkulunkulu ngathandaza sengikhuluma amadolo wakhuluma uNkulunkulu wakhuluma umlomo ongathathi imanga wakhuluma ufakazi weqiniso wakhuluma shabokhosi wathamba utshela abantu bami ukuthi ngizoyibuyisa inkazimulo ebandleni bazalwane ibandla lilahlekelwe inkazimulo yile ndaba namhlanje uzwa izinto ezinje yile ndaba kwenzeka izinto ezinje kusuka inkazimulo kodwa makubuya inkazimulo njengoba uNkulunkulu 2023 ezobuyisa inkazimulo ulwimi lwethu indlela esikhuluma ngayo luzoshintsha izanzo zethu indlela esenza ngayo zizoshintsha indlela esikhonza ngayo izoshintsha indlela esinikela ngayo izoshintsha uyitholile i-confirmation angithi ufuna i-confirmation ngathi yebo Nkosi wathi uNkulunkulu yebona the mist ebekhave intaba oyona kuphela ezinye intaba zingakhavi isimanga angaze ngibone into enje solongazana ezinye intaba kukhanya ilanga ngishuthile ilanga liyakhanya kusemini intaba enefu enemist yilena engiyona engimikho lezi ezinye nje kukhanya ilanga ungayibona ngisho lapha ku video zikhanya ilanga pha wathi uNkulunkulu hamba ubatshela ukuthi lo unyaka wokubuya kwenkazimulo yami lalela 2023 ake ngikhulume shortly bese ngiyathandaza the negative side yaka 2023 lalela the positive side ka 2023 ukuthi uNkulunkulu uzobuyisa inkazimulo abazozithola bengaphansi kwale nkazimulo the negative side yaka 2023 mangikhuluma nge-negative side ka 2023 ngikhuluma ngezehlakalo ngezinto ezimbi ezizokwenzeka kulo nyaka ngoba ibandla fanele ngiliqushise u2023 as much as we are so positive
but there are also negative things ezizokwenzeka that ezizo-affecta kakhulu, zizo-affecta amakholwa, zizo-affecta ibandla. The second thing ezokwenzeka, still economy is still gonna be affected. Niyangizwa yini? Ngicela nibambe lento bazalwane. Economy ku-2023 angeke i-recover, still economy isazoba affected. Kodwa nayi into uNkulunkulu angitshele yona. Niyakhumbula eGibhithe ukuthi kwenzakalani? Niyakhumbula? Wasiyekele yaseGibhithe. Uyakhumbula umprofeti kaNkulunkulu evala imvula for 3.5 years. Niyakhumbula? Kwaba nesomiso, kwaba nendlala ezweni, bahlupheka abantu because izulu lalingani, imfuyo yafa, itshalo kungatshaleki because bekudry, amanzi angekho. Kodwa uNkulunkulu wathumela umprofeti, kwaba khona owesifazane. Niyakhumbula ngithi kukhona owesifazane owayengumfelokazi. Indoda kaNkulunkulu kwathi nakunesomiso lithi iBhayibheli yahlala ngasemfuleni, yahlala emfuleni yaphuza, yadla, lisho njalo iBhayibheli. Now the question is, yayiphuzani ngoba kwakunesomiso. uNkulunkulu yasha yonke eminye imifula, kwasala umfulo wodwa. Wawushiya uNkulunkulu ngoba yazi ukuthi kunomprofeti kufanele azophuza la, in order for him ukuthi akwazi ukuyoshintsha isimo. Hayi kodwa moya wethu wadla uElisha kamnandi, ama-ravens ehla ezulwini aletha isinkwa esibhakiwe. Wadla umuntu kaNkulunkulu isinkwa esibhakiwe esuka ezulwini, silethwa amagwababa. Amagwababa ehla afika beka phezu kwetshe, adle umuntu kaNkulunkulu mayiqeda ehlele emfuleni afika aphuza amanzi, ishile yonke eminye imifula. uNkulunkulu angazi noma niya understand yini lento i-prophetic, ngicela niyi understand bazalwane. Eminye imifula ya run dry, all the rivers ran dry because of the famine, because of droughtness. But nasi isimanga asha amanzi kulo mfula, na wagcina usushile lo mfula. Wayesethu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu mawuhamba noNkulunkulu mangabe kunomfula azovala, uNkulunkulu uzokutshela athi get ready ngoba ngiyawuvala lo mfula, ngizovula omunye. Wayesethu kumprofeti lalela, amanzi azophela kulo mfula. Wena ngifuna ukuthi ukhuphuke ungene emzini waseZerafati. Ngiyalile owesifazane ongumfelokazi ukuba akondle. Yizwa uNkulunkulu utshela umprofeti uthi ngiyalile owesifazane ukuba akondle. Lento iyangithusa ukuthi how the whole man of God wondliwa umfelokazi, the whole man of God wondliwa owesifazane engumprofeti. Kanti uNkulunkulu ukhuluma prophetically language shamando satha. uNkulunkulu uthi ngiyalile owesifazane ukuba akondle, kodwa ngimangaza ukuthi lo umprofeti nayefika kulo wesifazane uthi mamelalela, ngicela ungipha amanzi. Luthi iBhayibheli waphuthuma lo wesifazane ayolanda amanzi, angakafika endlini wathi uNkulunkulu wathi umprofeti lalela mame, ngicela ukuthi ungifakele neqebelengwane lesinkwa. Wajika lo mama wathi baba wemuntu kaNkulunkulu, amanzi cha baba uzowathola. Iqebelengwane isinkwa ilento ke esinganayo. Njengoba ubona nawe nje kunendlala kunje, asikho isinkwa. Lalela uNkulunkulu makazokwenza into kumuntu. Oshamakho saya. Hey babusisiwe kodwa abantu abaneso lokwazi ukubona umuntu kaNkulunkulu. Ngoba ingxaki yabantu abaningi basazosokola emhlabeni yilokuthi abanalo iso lokubona umprofeti obizwe uNkulunkulu. Phatha neqebelengwane kwathi mama baba we, iqebelengwane uyabona nawe komile. Wayesechaza wathi lo mama, uyabona nje lento esele baba namhlanje kusele into encane ngalo ukuba mina nomfana wami sidle bese siyafa. Kunabantu abalinda ithuna bazamile emhlabeni izinto azenzakalanga, ulinda ukufa, kodwa namhlanje ngizovala umgodi wethuna. You are not gonna die, awuzukufa, uzophila. Babe baningi, lalela, babe baningi abafelokazi kulo yamusi, kodwa munye umfelokazi
okwathunywa kuye umprofeti. Wathi umprofeti, mama kulungile noma kuncane kunjani, hamba ukwenza. Mawuqeda ukwenza mama bese uqala uphakela mina ngaphambi koba nina nidle. Ngibona nendoda phambi qalani ngami niphakele mina. Hey mzalwana kokhuluma iqiniso, kunendlala, kune covid, kuvalwe amashop, kuthiwa i-lockdown, akunamuntu ophumayo, nezitolo zivaliwe. Uyafika ubaba Shabalala, nisele nje nokudla okuncane, ubaba akasekho, usele nje nomntwana wakho nibabili. Ngiyafika mina ngithi mama ngisacela ungenzele isinkwa ngaze ngafa indlala. Usele uhalf wesinkwa. Ningangiphakela naso. Kuneqiniso manje. Ningangiphakela. Ungavela ubalele. Baba Shabalala waze wafika kabi. Nkosi yami. Njengoba izwe linjena nje kodwa uhalf wesinkwa abekhona. Uncintshe umuntu kaNkulunkulu. Kanti awazi ukuthi lo muntu unikezwe the ability, the power to cause things ezingenzeki ukuthi zenzeke. Why? Because uphethiwe. Waba khona into yafika kulo mama, kunento yafika yaklika kulo mama ukuthi Nkosi yami umuntu kaNkulunkulu lo wathi angilalele lokho akusho. Wathi umprofeti qala ngami. Qale ngendoda endala unomfana onganga losuka la. Unganika bani wena le ndoda endala mina nalomfana omncane bekemela? Unganika umntwana uthi awushem. Hayi uNkulunkulu seyongixolela. Hayi umntwana phela lo noNkulunkulu naye uyabona. Walalela lo mama. Washaya waletha. Wahlala phansi umprofeti. Wadla umprofeti. Waphuza umprofeti. Wayesethi mama thatha izitsha ngiyabonga. Sengidlile. Uthe lo mama nakamukela izitsha. Wasaqala wakhuluma umprofeti wathi mama lalela la. Impuphu la kuleli khaya. Into nje okuthiwa impuphu. Noma ngabe kuthiwa kunesomiso esingakanani, into okuthiwa impuphu kuleli khaya ngeke iphinde iphele. Sabashaya abantu isomiso kodwa kumuntu owanikela kumprofeti kumuntu kaNkulunkulu. Bazalwa izwe lonke lalihlaselwe isomiso kodwa kule region la kwakukhona lo mfelokazi isomiso saphela. Hayi lanethi izulu la kwezinye indawo la nganethi lazonetha la kulelizwe lahlala khona umfelokazi. Bazalwa kunabantu abayosinda ngokuthi sihlala kule lokishi. Kunabantu abayosinda ngokuthi sihlala kulandawo. Kunendawo eziyosindiswa yithi okumele zehlele ulaka likaNkulunkulu kodwa ngenxa yokuthi thina sihlala la athi uNkulunkulu ngenxa yabakholwayo abahlala kule ndawo ngizowuyeka lo muzi lo ngingawuphuphisi. Shana uNkulunkulu izandla sime ngenya. Ashandoko saya. Cela ukuthandaza abazalwane isikhathi sami sesingishayile. Johannesburg we are next abasegoli. Ngizobe ngilapho nje 2 hours time ngizobe sengisegoli. Ngifuna sikhuleke. Lento ayingabi yislogan sonyaka ukuthi the Mountain is the year of bringing back the glory of God. Akungabi islogan kodwa akube yinto ephilayo esizoyibona imanifestation yayo. Siyibona inkazimulo kuphila izifo okuthiwa azelapheki ngaphansi kwedlori. Kumele kuphila i-HIV, kumele kuphila i-AIDS, kumele kuphila i-meningitis, kumele kuphila o-TB, kumele kuphila o-COVID-19. Nalesi sifo ababhizi ngaso manje abasiplenayo esizoba khona
kule winter lesiya kuyo naleso sifo leso abasiplenayo njengamanje ngoba approach ubusika bazomemezela ukuthi kunesifo esiqubukile already sebaqedile ngaso base balinde nje ukuthi basi release sizoqala sibamba ama individual sobamba abantu abafew ba admit bese kuthiwa kutholakala isifo esingajwayelekanga kanti babuye babophane phela makhuluma ngalezi zinto baze ngiboshwe kodwa manje ibandla fanele livuke ukuthi njoba siya kwi-winter khona isifo already esesilinde wena kodwa ngiyadeclare kubo bonke abangizwayo everybody under the sound of my voice I declare a divine protection of God upon you. I declare and I decree no weapon formed against you shall be able to prosper. Whatever eplaniwe ngawe phezulu emkhathini ngiyakhansela ngaphansi kolwandle ngiyakhansela ngaphansi komhlaba ngiyakhansela phezulu entabeni ngiyakhansela emahlathini ngiyakhansela kugodlo zobumnyama ngiyakhansela. 3 minutes everybody akhuleke ayicelele lenkazimulo Nkosi ngiyacela inkazimulo yakho abantu ababalulekile ngifuna ukukhuleka nabo ukhona la awusindisiwe akamamukela uJesu omunye wake wamamukela uJesu kule yaminyaka laba ludukhalo wahamba waphelelwa amandla ngiyacela na usiphakamisa isandla sakho lalela ungabe namahloni ungabasaba abantu le ndaba iphakathi kwakho noJesu bayeka abanye abantu abanalo izulu umuntu onezulu umuntu osindisayo nguJesu cela phamisa isandla sakho baba Shabalala ngiyamdinga uJesu baba ngiyacela ukuze rededicate ngiphinde ngizinikele kabusha abangibukele nabo emakhaya lift up your hand wherever you are ngifuna ukukhuleka nalabantu glory to Jesus ukhona yini umuntu lapha endlini othi baba Shabalala ngicela ukukhuleka nami man of God ngiyamdinga uJesu baba ngicela ukuphinda kunikele impilo yami kabusha kuJesu njengenkosi nomsindisi phamisa isandla sakho ngiyathandaza glory to Jesus oh hallelujah sisindisiwe sonke la endlini ngempela mangathiwa nje irapture namhlanje iyenzeka uJesu uyabuya uhlwitha ibandla are you sure ukuthi uzokhupha I want to give you a chance I want to give you opportunity you never know why uNkulunkulu ekhuluma kanje lift up your hand wherever you are do yourself a favor by lifting up your hand mhlawumbe somebody is watching me lapha kumabona kude lapha kwi-cell phone yakho cela phamisa isandla sakho sengiyathandaza this is the last call remember my mandate uthe uNkulunkulu hamba ushumela ivangeli ulande insali imandate ye-Eagle Mountain Prophetic Ministries ukulanda insali kaNkulunkulu ukuba ingene glory to Jesus sengiyathandaza Nkosi makhona abantu bokumele baphakamise izandla bangakamukela Jesu Nkosi yami alingabuzwa kubo igazi lami ngibizile kwaze kwaba kaningi Nkosi Mongcwele ngiyakhuleka right now are you sure ukuthi we are not left by mistake ngifuna ukuthandaza abazalwane sengiyahamba glory to Jesus uma ngabe akekho ashando bokhosaya elabosaya sengiyathandaza abangcwele ngifuna thina sonke ake ngikhuleke mhlawumbe ukhona osiphakamisela isandla ekhaya ake ngikhuleke nalo wabo wena ophakamisa isandla ekhaya ngicela ukukhuleka nawe ngicela ukuthi usho lo mkhuleko emva kwami thana Nkosi uJesu ngilizwile izwi lakho namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami Nkosi uJesu cela ungithethelele zonke izono na wonke amacala engikwenzileyo phambi kobuso bakho Nkosi uJesu cela ubhale igama lami encwadini zokuphila ulisule encwadini yokufa wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho namhlanje ngiyakudivorce awusenamandla awusenagunya empilweni yami ngisindisiwe ngingumntwana
kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Amen. Shala uNkulunkulu izandla. Just for 2-3 minutes, everybody ngifuna akhulekele nkazimulo kaNkulunkulu. Shall we all pray? Even our viewers at home, please pray now and ask God to cover you by His glory in Jesus' name. Baba wethu engcwele egameni lenkosi ethu Jesu. Nkulunkulu namandla siyabonga izwi lakho liphilile namandla. Lizwa ubumnyama bese buyadeda. Baba wethu engcwele egameni lenkosi ethu Jesu. Siyayikhulekela baba lenkazimulo yakho. Baba wethu lonamandla onke, baba wethu longcwele. Baba egameni lika Jesu. Sifihle Nkosi ngaphansi kwenkazimulo yakho. Baba wethu engcwele egameni lika Jesu. UmNazaretha ongcwele. Baba wethu namandla. Siyongena emakhaya sigcwele inkazimulo. Siyongena emisebenzini sigcwele inkazimulo. Siyongena ezikolweni sigcwele inkazimulo. Siyongena ezibhedlela sigcwele inkazimulo. Siyongena kuzo zonke indawo sigcwele inkazimulo in Jesus mighty name. Oyingcwele siyabonga usuku lonke Thixo wethu sithi ulumbo lwakho in Jesus name. Amen and amen. Cela nishale uNkulunkulu elikhulu lihlombe egameni lenkosi ethu Jesu. Mshaleni kakhulu umoya ogcwele. Praise the Lord. uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela bazalwane ngifike early, ngibonile nifike late majority yenu. Next week ngicela ukuthi nifike early. Inkonzo yethu iqala ngo-11. Ngo-11 nibe seniphelele seningaka. Why? Ngoba wonke lo January ngizobe ngi-attend ama-branch awu-3. Yabo nje namanje ngizogijima ngikhava isikhathi. So ngicela ukuthi nifike early 11 o'clock nje nibe senikhona la. Sekukhulekiwe nenkonzo isiqalile. Nathi nje the latest mighty 11:30 sizobe sesila. Kuyahlatshelelwa, kuyakhulekwa, kuyathandazwa abazalwane abafuna ukubonga uNkulunkulu banikezwe ithuba babonga uNkulunkulu. Emva kwalokho siya straight ezwini, nami ngikwazi ukukhululeka ngikwazi ukuthi ngiyobamba futhi naseGoli wonke lo January. Isizathu ukuthi kunabantu abasha abafikayo, so fanele mabafika abanye beze kuye lo babashabalala. So manje fanele mabafika abantu bengithole. Siyezwana ngisho bazalwane. Ya nalana ngithi bakhona abezile la eMhlathuze abaqala ukufika namhlanje. Nize kuya ngisho uShaps. Buza makhelwangane awuzanga kuShaps. Uthi omunye hayi mina ngize kuNkulunkulu. Ubuzomazi ngani phela uNkulunkulu kuba uShaps? Angithi uyayibona yazibona izinto. So ngiyacela ukuthi ke sisibambe isikhathi. Might 11 o'clock sibe sesiphelele. Might nje mina past 11 noma 12 o'clock ngiyashumela 1 o'clock qedile siyaphuma siye eThekwini. Iflight yami nje yabo manje ngizogijima ngizame ukuthi ngibambe isikhathi ene bayangibhala nalaba 4. Cela ukuthi kulesikhathi songena emnikelweni bonke ababukeli abasibukele emakhaya. If you are blessed by this message, I always encourage people, if you feel ukuthi this man of God, the way a minister is likaNkulunkulu, I connect with this man of God. The only thing that you can do, because you are far away, you cannot maybe visit our churches, you cannot visit our branches. The only thing to connect with us in order for you to receive a blessing, uti man of God, I tap under your anointing. I tap under this anointing of God. I can connect. I feel there's a connection. When you minister the word, the way you minister, do yourself a favor. Noma ubusiseke wena not ubusiseke ngezwi kodwa ungabusiseke ukuthi uthole i-breakthrough. Angithi uyayibona kanti kufanele ubalance equation. Ubusisekile ngisho ngezwi, busiseka ke manje nangezimali ngokuthi utshale imbewu yakho ukuthi babishokelana ayiqhubeka umuntu kaNkulunkulu ushumayele izwi likaNkulunkulu. I am your pastor MJ Shabalala. God bless you. I salute you.